Sekunjalo madoda, sekunjalo. Siphinde yakwenza lokho leyo nsizwa yaseMdletsheni, uMthandeni Gcokama Elisha umfo waManqele phansi le eMdletsheni. So yiyo lento esuke sikhuluma ngayo kumaskandi ukuthi okuhle sikhuluma ngakho. Siveza izinto ezenziwa kumaskandi kungakhathalekile ukuthi sisaphotha bani, iy'nhliziyo zithanda bani, sifisa ukuthi sikhulume ngobani, kodwa okuhle ngeke singakuvezi. 6 million views on YouTube, Mthandeni iGucci hamba noma who music video, wonderful and excellent. Le ngoma idla lubi laphana ku-Channel O, abantu basaqhubeka baya-stream-a, isesekuma-trending songs, number 5, top 5 music videos. So izinto ezinhle lezi esesifuna ukuzibona kumaskandi, kungakhathalekile ukuthi inhliziyo yakho ithanda bani, ifisa kube ubani ophezulu, ifisa kube ubani owenza kangcono. Siveza okuhle egameni likamaskandi. Nge-January 1 ngesikhathi le ngoma ihlose unyaka yayina-3.2 million views kuphela, but ngeyi-1 February isishaye another 2.8 million views in 20 in 30 le ngoma le. So izinto ey'njengalezo-ke bafowethu yinto okumele sizigqugquzele ukuthi abafowethu abenze nabo, abafowethu abaphakamise amasokisi benze umsebenzi wabo ube muhle, abantu bewubuke, abantu bewuthande, abantu bawuthokozele umsebenzi wabo. Noma besemcimbini ingoma yabo abantu ijabuleleke njengoba yenza le nsizwa yakwaManqele ngale ngoma ethi Gucci. Kulungile-ke ukukhuluma kube khona-ke okwakhona-ke kwamaskandi ukukhuluma kwasemhlabeni. Thina nje sifuna ukukuveza nje okuhle kuphela okwenzakalayo kule ndima esikuyona. Akukuningi izinto ezenzeka kumaskandi ezinhle, azisiningi izinto ezisijabulisayo. Umculo wethu usabukeleka emuva, usathatheka kancane. Uma uhlukanisa unyaka kunama-debate avelayo ukuthi le ngoma ingene kanjani, why sesingena kumaskandi, waya waya, kuningi nje kuningi. Kodwa if kwenzeka izinto ezinjengalezi, let's appreciate amaciko wethu akamaskandi. Ngenhlahla-ke uMthandeni kuseyisizini yakhe le ngokomculo wakhe, kuzomhambela kahle, usaphusha kahle, usathi wenza izinto kwenzeke. Usebenzile mfo waManqele, ingoma yakhe abantu basayibuka iyaphusha. Ingoma as music, ingoma as music video, ingoma ku-Spotify, kuma-iTunes, everywhere baya-stream. Sibonge.